Muzi wase-Afrika, sise South Africa, sikwaZulu, uMzinyathi District, uMvoti umasipala, sise Rietvlei, sendaweni esigameko. La emva kwami kuphahlazeke indiza ibinabantu abathathu ngeshwa nangebhadi baphangalala bonke. Inkulumo ke iqala kanje ithi bekunezindiza ezintathu ezisuka eThekwini ziya eGoli. Ukuthi bezinabantu abangaki ngayinye ayi ulwazi asikathuli. Yile esingayo esazi esizwile ukuthi abantu bebebathathu. Uma beyeGoli bekufanele ukuthi begcwalise eMnambithi upetrol noma udiesel. Kwebiyashintsha iplan kodwa hayi ngcono begcwalise kuphi eGreytown. Sebesendleleni njalo. Mabezogcwalisa la eGreytown kuthiwa ithi inkulumo le yokuqala ayikwazanga ukuhlala kahle iphaphalazile nje yawuphahlazeka lapha eplazini thizeni kodwa batubeka bashayeka abebephakathi okungakhulunywa ngomgibeli eh no ngabagibeli nomshayeli kodwa bawuphosile umbalane bayaphila bayanyanga bathola usizo indiza yona elimele kakhulu kwathi lesibili ikwazile ukuhlala ngithi cababa ngokuphepha yafaka udizili noma upetrol qhubeka nohambo bese kuthi le yesithathu yile singayo ke manje la leyo ayikwazanga ukuhlala lapho ike esikhundleni sokuthi iyohlala la kuzofakwa khona udiesel noma upetrol iphahlazeke kule ndawo yabona nje la amahlathi oGumtree ila ephahlazeke khona ibinabantu abathathu njengoba bese ngishilo kulaba bantu abathathu kune student pilot intombazane nje sencane uma wayo useguli eh esihlobo sayo sisempangeni thina sifonelwa isihlobo esempangeni ekseni ngo7 ukuthi kunendiza engatholakali ngoba ngathi isignal ibingasadonsi eh bisilokhu ithi Greytown Maritzburg isho njalo inkulumo athi lo sisi Msweli sicela usisize sesilahlekelwe ingane yethu ingane yethu isendizeni ebiya eGoli i student pilot kodwa uzokufonela uma wayo okudadewethu usho njalo kusisi bese kuthi emva kwemsuzwana nje bese kufona uma wayo ethi baba Msweli silahlekelwe ingane eh indiza ebikuyona kusho ukuthi asebenza kuyona ngoba phela i student pilot asazi noma bekunabafundi la phakathi nothisha asazi kodwa nje lengane ikuleso sikole ifundela ukushayela ibhanoyi ibihamba futhi ngebhanoyi lasesikoleni ngathi inkulumo imi kanjalo bese ethi ngiyacela mfowethu ngoba wena use KZN ukwazi ube yiso ube seduzane ukuphenyele ukuthi kwenzakalani sishaqekile sikhungathekile ingane yethu asiyiboni nabesikole bathi abakathuli lutho ayikho information esiyitholayo enethemba ayisi bese siyaqala ke nathi sihlanganisa izinto ukuthi asishintshe inhlelo singenoba kuyashiwo kuthiwa Greytown ayisizi sithi mase sendleleni bese iyavela inkulumo ithi hayi ngathi iseMoy River siyithola bengo 12 kanje kuthiwa batholakele isitholakele lendiza eMoy River sidrive siye eMoy River masifike eMoy River abaseMoy River bathi hayi balwazi lolu daba qalwe phansi ke manje kucingweke kuphenyweke sithole ukuthi hayi asize ngapha eRietvlei eseduze nomvoti engena ngaphansi komvoti eh noma phakathi kwe Greytown eh nani neWinne noma neMewden yilapho esikhona ke namhlanje isimo esikusona yilesi nisibona la ngemuva simo esibi esibhlungu esivelele imndeni yalaba bebekuleli ibhanoyi laphahlazeka ngicabanga ukuthi sizamile ukuyicacisa uyakwazi nokuyibamba ukuthi isukaphi into lokhu iqala izolo abanye batholakele ebusuku laba baze bazotholakala namhlanje yikho silapha kungo 4 ntambama i thank you.